Akekho umuntu ostrict noqinisa isandla njengendoda efika nebhantshi emzini owakhiwe ngenye indoda. Lapho kuke kwenzeka nje khona ukuthi kunonkosikazi osohlukene nendoda yakhe ngedivorce, yathi inkosi yenkantolo akathathi indlu ngoba uzosala nabantwana, noma unkosikazi ongumfelokazi indoda seyishonile wasala nendlu nabantwana. Wathi loyo nkosikazi loyo, ake ngisitholele indoda engabuya ihlale nami nabantu bami, siphushe nje impilo ingilekelele ukukhulisa abantwana ihlale nathi la ekhaya. Uma nje lokho kuke kwenzeka, le ndoda efika nebhantshi, indlu seyakhiwe, yonke into seyikhona, iba strict, iqinisa isandla ngenye indlela, bamangale abantwana ukuthi lo Brock Lesnar umama silethele yena la ekhaya umthathephi. Into nje encane leyo ndoda ifuna kuqinisa isandla, isho nokusho ukuthi hayi, uma uzofuna ukuphikisana nami, isho kubantwana balo nkosikazi, uma uzofuna ukuphikisana nami akungcono uphume uyozakhela umuzi wakho. Kuthi nje kungakapheli 3 months abacomplaina ngegate elincane elingena abantu abahamba ngenyawo, athi mara le gate leli ngubani oweza nalomqondo ukuthi libe sekhoneni igate elincane. Hayi man, le ndla ayiplananga kahle lena. No, nale jariti nje aliplanwanga kahle. Igate elincane kumele libe phakathi nendawo nefence yangaphambili, hayi ukuthi libe seceleni. Uzobathe umama walelo khaya, kodwa baba ayinankinga le gate ukuthi libe seceleni noma lingaba phakathi nendawo, kuzovele kufane nje, abantu bazokhona kungena baphume. Athi hayi, le gate leli azange kucatshangisiswe kahle before libekwa eceleni la efront. Le ndlu lena futhi ngifuna ukuyishintsha, le garage akumele libe la likhona khona. La kumele sivale kube i-main bedroom yethu, likhulu le garage. I-main bedroom yethu kumele ibe la, bese i-main bedroom yethu esilala kiyo manje kube i-garage. Afuna ukubhidliza, nemali akanayo. Usazobuza kulo nkosikazi ukuthi le imali ze-divorce noma le imali ze-insurance ziyophuma nini, sizokhona ukushintsha le khaya libe ngale ndlela mina engilifuna ngayo. Ngisho uma ingane yodwa yalo nkosikazi amthole kulelo khaya ingakhulelwa, uyovela asho kahle ukuthi hayi, ye wena Siphokazi, kusho kona ukuthi wena nawe sokhulile ngumfazi manje, umama wakho nami angeke sikhona ukuthi sihlale nomunye umfazi, sibona ukuthi uphume uyohlala nalo mfana okumithisile, uphume la ekhaya ngoba kwazi phela ukuthi kube ikhaya labafazi ababili leli. Uyobathe umama wakhona, hayi maphutha ayenzeka baba, mxolele umntwana, kube yiphutha, umitha kokuqala sekhaya kodwa vele iphutha liyenzeka, iphutha lisemntwini. Athi hayi akahambe la ekhaya, uma ngahambi kuzohamba mina ngoba ngikwazi ukuthi mina ngingahlala endlini lapho kunabafazi khona ababili, mina u-right uyi-one kimi. Umuntu okhulelwa nje la ekhaya ahlale la ekhaya, abangalotsholwanga, akwenziwanga lutho nje, i-wrong le. Kanti nengane yomfana yalelo khaya, hayi akayiyeki ukuthi ingane yomfana uzoyiphatha ngcono kunale ingane zamantombazana, hayi kuvele kufane nje kuyena. Uma nje ingane yomfana ike yathi iletha intombazane ifaka ngefastera noma ekseni uyambona sophuma nentombazane egumbini layo, uyumuva sakathi hayi, yemfana wami asike sikhulume, uyifunde phi lento ukuthi uphuma ungene namantombazane la ekhaya? Mina ngeke ngihlale nenye indoda lana esekwazi ukuthi ifake amantombazane iwakhiphe. Uma ubona ukuthi sokhulile ukhuhlukile, phuma uyoqhasha emqhashweni wakho, uhlaleke uzenzele umathanda, hayi ukuthi uze emzini wami namantombazane wafake wakhiphe. Hayi, le gama elithi emzini wami uzalikhipha ligcwalisa umlomo, usho kulelo khaya wathola yonke into seyenziwe, ifenisha yonke iphelele, indlu yakhiwe yapendwa yenziwa konke, nejaridi linefenisi li-right, kodwa uma khuluma thethe ingane uthi hayi aziphume ziphele, yena angeke akhona ukuthi ahlale namadoda amadala nabafazi emzini wakhe.
izitsha ngabe bantwana bebathi hayi sinama-homework sibhizi sibuya la sibuya khona sidiniwe. Umama wabo akanankinga ukuthi hayi no nizoziwasha ekuseni. Uvele nje athi nizoziwasha ekuseni, into yokuqala ekuseni niwashe lezi zitsha, hayi nizongibangela amaphela la ekhaya. Umuva athi uyabona labantwana, uyabona labantwana, uyabona ukuthi nguwo wona labantwana uthi akulale iy'ndishi lapha kumasabalala la endlini. Noma le ingane zingalala ngo-12 ebusuku aziwashe iy'ndishi, aziwashe yonke into engqolile lapha eVasbakini before ziyolala. Athi umama khona kodwa bayasho nje ukuthi bebabhizi ngama-assignment futhi nje esikolweni bekunzima badiniwe. Ngithe bacale ngaze ekuseni, athi yabona bese ngikhuluma bazobona ngathi ngiyabazonda. Uma ngibafaka emgceni labantwana bazobona ngathi mina ngibathandi ngoba ngisiubaba wabo wangempela. No, kusho ukuthi mina la khaya angimukelekile futhi akumele ngibakhuze labantwana, ngcono ngihambe. Hayi-ke soyomncenga-ke lo mama ngoba vele labo mama abaletha amadoda emzini abawakhe ngezandla zabo, bawakha namadoda abo abasahlukene nawo noma indoda yakhe esemshiyile emhlabeni, kuba ngathi lo wesi-2 lo landelayo umthanda kakhulu. Hayi uyomncenga-ko, somncenga ukuthi angahambi. So muva Siphokazi ziwasheni, ubaba wenu uthi zingalali. Mina bengithi hayi ningacala ngaze ekuseni kodwa ubaba wenu hayi ubaba wenu uyayala lento. Mane niwashe le indishi ezilapha eVasbakini nivele nilale ku-clean ekhishini. Hayi ubaba wenu uyayala, ngizamile ukunikhulumela. So ncenga ngabantu abakhe-ke kule ndoda le efike nebhantshi. Naleyo ndoda-ke seyiqumbile-ke, awu seyifuna kulala ngengubo yayo, iyoncengwa ubusuku bonke ukuthi hayi kahle. Hayi ukuthi angifuni ubathethisa abantwana, net nje ukuthi nami bese ngibazwela ubuhlungu. Uyasazi thina abantu ababomama so ncenga le ndoda-ke manje efike nomthwalo, ifike ingaphathanga lutho futhi yonke into la endlini. Nale indishi ethi azilale zigeziwe ku-clean ekhishini, akathenganga ngisho uhendi lona no-sunlight.